Sanibonani guys, igama unqobile ngibusela amazwela enimba ngomhla ka-27 April. Guys, uyanga-ke ugcine ephunyiswa esibhedlela, ephuthunyiswa uXolani, ukhazini wakhe. Sebefika esibhedlela, ayi kukhona-ke unesi wambuza ukuthi hayi kwenze njani la, washo ukuthi hayi uphuze kakhulu utshwala. Wathi utshwala, how much is too much vele? Wathi eyi andazi nami ndifike yonke into isiyenzekile. Lapho-ke guys, uNtwaki ne-boyfriend yakhe uYanga bebeloke begwajaza besaba ukusho ukuthi uphuze kangakanani uYanga. Ekugcineni-ke bashilo ukuthi hhayi uphuze ama-shots ayi-18 nebhodlela ngaphezulu. And guys, indawo yayisholo ise-3 shots, yena uYanga uphuze ama-shots awu-18. 3 times how many times ngampela loyo uYanga naye guys ngeke ube nehaba kakhulu ngokuphuza ama-shots ayi-18, not even 3 guys. Anyway, unesi kumphuthumisile-ke ewodini la kuphethe khona abantu-ke abasesimweni esibucayi, bazama ukuphampa-ke utshwala out of her system, bamfaka ne-oxygen. Hhayi kwaba namathemba ukuthi uzolulama. Manje-ke guys, into esingithusa, uNtwaki ne-boyfriend kaYanga sebe-selfish, sebethi manje bafuna ukugoduka bona cause abazali babo bazothini uma bengekho endlini ngalesi sikhathi. They should have thought about this before benza leya surprise party and batshele uYanga ukuthi kumele aphuze wonke lama-shots awu-18 because she's turning 18 today. Like, how selfish is this? Manje nina senifuna ukugoduka kodwa uYanga usesibhedlela because nisaba ukuthi abazali beni bazonithithiza. What about abazali baYanga? Bazothini uma bethola ukuthi-ke umntwana usesibhedlela for drinking 18 shots nebhodlela ngaphezulu? Guys, abangani sibagade, abanye babo bayadukisana. Pheli-ke lapho ngalena-ke uNtiki udadewabo-ke kaHlathi ufoneliwe kwathi hayi si-understaffed la, uyadingeka. Wathi hayi bo ndi-off, kwathiwa yeyi sekudinga kaloku. Kanti akazi ukuthi udingakala kanje, kukhona ngisho-ke ingane yakwabo lapha esibhedlela. Uthe uma efika khona, hayi bo nanguXolani. Wathi ufuna ntoni apha? Sikuthume utshwala 3 shots, ufuna ntoni esibhedlela? Ushayiwe? Kwenzakale ntoni? Uthe sathi uyachaza uXolani kwafika unesi wathi okay, we have managed to stabilize uYanga. Wathi uYanga? Wathi ewe mama, yazi sithole ukuthi utshwala buningi esiswini sakhe sekuze kwacwila ngisho isibindi lesi si-responsible for ukuthi si-eliminate utshwala phela. So ndicinga ukuba kuzomele nifonele abazali. Wathi into engabe kade uyenzile leyo Xolani. Wabethatha ifoni uNtiki wafonela-ke abazali. Uthe nje emele bambe ifoni-ke uThandeka wathi nginoXolani apha esibhedlela. Wathi uXolani ufuna ntoni esibhedlela unyana wami? Wathi musa ukuba nexhala, relax. uXolani u-right, umuntu onenkinga la uNobomvu. Guys, uNobomvu-ke uYanga igama lakhe-ke lesiXhosa lelo, kusho ukuthi uthumeka wacishe waphunyelwa inhliziyo ngomlomo. Wathi uYanga usesibhedlela? Wathi ewe kaloku kuthiwa ngi-alcohol overdose. Wathi utshwala? Hlathi-ke guys ubambe ikhanda. Hey, buze iphendula ukuthi kanti ngampela kwakhala nyonini laphaya kuloya mndeni. Uthi uvika lokhu kuqhamuka lokhu, uthi uvika lokhu kuqhamuka lokhu. Guys, hey, it's getting hard. It doesn't get easy lapha koMabandla. It doesn't rain, it's pours. Lapho uma uthatha ukubheka akakapheli ngisho 6 months kunale nkinga le yokuthi kumele phela baphole ngokudlula emhlabeni kaLikamva. Now this guys, hayi impela ibreak abayitholi labantu. Akupheli-ke lapho le koNgcukane, ayi ubaba kaLazarus no-anti wakhe abekho happy ngokuthi bayaxoshwa-ke manje kuthiwa babuyelele eMtata. Usho kahle wathi lezi ngane sezingizonda ngalolo hlobo, sezingibona ngiyisilwane ngalolu hlobo kuba sezifuna nihambile apha. Washo-ke guys ukuthi hhayi kuzomele sihambe bhuti ukuze abantwana bekwazi ukuphola. Mesihlala la kuzohamba sikhala ibhungesi la endlini, ingabi khona nanoyedwa ufuna ukuzala ngoba kukhona thina. Asihambe bhuti, asihambe. Awumana kathi book i-flight, sizohamba kusihlwa namhlanje. Guys, ngampela-ke baba prepared for ukuthi bahambe, but before that uZoleka benoLazarus bake bahlala phansi no-Azande bathi jongapha, uyazi wena unekamva elihle kabi. Tell me, uzimisele ntoni ngekusasa lakho? Ubani u-Azande ngaphandle kanina? Think about it. 20 years from now,
lapha abazali bethu sebengasekho emhlabeni, thina sesimpunga. Wena uzothi uzakheleni ngekusasa lakho, he? I really need you laphaya kusela tech. So make sure ukuthi uyacabangisisa yonke le nto le. Cinga ukuba ufuna ntoni ngekusasa lakho without your mother involved. Nangampela ku-Azande wayidlela amathambo engqondo wabona ukuthi le nto le impela iyiqiniso. Kuzomele azakhele ikusasa elingaphandle kanina. Hhayi ukuthi sonke isikhathi uzomele aloke njalo ela ngaphansi kwey'keti zikanina abambelele kuzona. Ngoba uma wakhe won't be there forever. Uyothi wakhani yena? Uyothi yini ayenzayo emhlabeni for himself? Mekuthi njalo uzoloke encike kuma wakhe. Guys, ugcine efonile-ke wafanele uzoleka washo ukuthi ngicela sihlangane ekhosela tech ngomso, which means ubhuti is now back into his senses. He now wants to build something for his future. Guys, akupheli-ke lapho. Uqhawekazi ubuyile-ke guys le Cape Town and she looks so beautiful. Kuyabonakala ukuthi ugirl ikapa ibemphethe kahle. Hhayi-ke ukubuya kwakhe-ke siyazi ukuthi-ke sekukuningi kuzophinda futhi kuthene up and down. Ngoba phela siyakhumbula ukuthi wahamba ekhisane no-Azande. Akupheli lapho. Siyazi uma wethu ukuthi he is not over her. And siyazi futhi ukuthi u-Onga naye he is not over her. So hey impela kusazoshuba-ke manje ngoba no-Azande ufuna ukubuyela ekhosela tech and ekhosela tech kukhona u-Onga. Onga plus Azande plus uqhawekazi. Kusazoba nje inxushunxushu esingayazi but sizobona khona ukuthi-ke how will uqhawekazi handle this love triangle situation. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ngakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqobileni ubusela amazwibela eNimba ngomhla ka-27 April. Guys, uYanga-ke ugcine ephunyiswa esibhedlela, ephuthunyiswa uXolani ukhazini wakhe. Sebefika esibhedlela, hayi kukhona-ke unesi wambuza ukuthi hayi kwenze njani la, washo ukuthi hayi uphuze kakhulu utshwala. Wathi utshwala, how much is too much vele? Wathi andazi nami ndifike yonke into isiyenzekile. Lapho-ke guys uNtwaki ne-boyfriend yakhe uYanga bebeloke begwajaza besaba ukusho ukuthi uphuze kangakanani uYanga. Ekugcineni-ke bashilo ukuthi hayi uphuze ama-shots ayi-18 nebhodlela ngaphezulu. And guys, indawo yayisholo ise-3 shots, yena uYanga uphuza ama-shots awu-18. U-3